okokuqala nje ubaba wakhe embhedeni akekho mandla njengaye. Okay. Yes. Uyakhathala, uyashesha ukukhathala. So mina I would suggest ukuthi ubhuti angazi noma ungenelwe yini, angazi nami ukuthi ungiletheleni la wasekuqaleni futhi nalento ayicelayo ngeke ngize ngimnike yona. Angeke aza kubone lokho. Angeke ngihlukane naye mina. Sinibingelele-ke sinamukele kwi-Reactive One Stories igama lami Ntombi Zimbuwa Dansi Zimbuwa Zimjekeze sike nangu uHello Boni. Okay, le video lena-ke iyaqhubeka uphathu kahle kahle. Usise nginayo la e-studio namhlanje isoka lakhe noma ngithi umuntu wakhe besinaye njengoba sikubhalelile nje sikutshela ukuthi besinomuntu wakho and uyafisa uzokhuluma nawe and nawe you excited ukuthi hawo kaze baba wasekhaya yini la ufuna ukungixoxela yona yeah sisi uyaphila. Yebo bhuti ngiyaphila njani? No ngiyaphila kakhulu and ngiyajabula ukuthi ukwazi ukufika la ekhaya ngesikhathi sakho. Siyazi umatasatasa kodwa uthe hayi uzosipha nje lo 2 minutes 3 minutes. Yebo bhuti kujabula mina. Mhlawumbe ucabanga nje isoka lakho nje isithandwa sakho sikubizeleni namhlanje. Angazi phela ubaba ave egcwele ama surprise, angazi noma usefuna ungisurprise ani. Mhlawumbe ufuna ukuthela imoto nje. Into kanjalo nje nami ngicabanga ngaloko ngoba ngiye ngamuthi fahla ngodaba phambilini lokuthi ngithola iyashi. Oh uthola iyashi. Yebo. Okay. Mhlawumbe nje usichazele nje afishane ngobaba umuntu onjani wenza uphi umsebenzi? Yebo ubaba udriver ama truck uyale hambe inyanga nje impela. Umuntu kahle mina ngumuntu oganele isithembini. Okay. Yebo sinengane ezintathu sinobaba. Yebo. Sizele nje amadodana amathathu amahle. Sibambisene nje emndenini, sibambisene. Ngeke uzusho ukuthi ngisesithembini ngoba obaba uyazivala isikhala sokuthi sibabili sinomne wethu lo omdala. Mina ngumakoti omncane kababa. Okay. Shuthi ubaba noma ehamba kodwa mebuya uyakwazi usivala isikhala seninobabili noma umdala and wena uma mncane. Yebo uyakwazi usivala ingakho ngaphambilini wethe uma mdala akamcingela umuntu okwazi ukuthi ayiqoqe ingoba vele wayenzela ukuthi mayengekho eduze nami ngingabi naleyo nto leyo yokuthi akekho eduze. Yes wayenzela lokho okunyeke futhi ukuthi ubaba umuntu kahle onothando kakhulu. Uthando lwakho uyakwazi ukuthi akuvezele nasefonini ungabi nesikhala sokuthi akekho eduze. Yes. Usakhula wakwacabanga ukuthi uyongena esenjini? Cha bengakazi ngicabange kodwa ngoba ke sikhona ekhaya banjisweni la ngizalwa khona vele. Okay. Nami ngaba nako lokho ukuthi mhlawumbe ngelinye ilanga ngikoke ngene kusona. Okay. Yebo. Umuntu omncane ubaba ehleze engekho akaze kufike nje ukuthi nawe yabo uwenza izinto engafanele uzenze because umncane ubaba uyahamba inyanga izinsuku nawe umuntu nje usakhula akaze kufike nje ukuthi wenza izinto yabo. Njengoba ngisho bhuti yabo nje ubaba edriver ama truck uyazama ukuthi azivale isikhala. Okay. Imali ayiyona inkinga ngaleyo ndlela noma yini engicelayo uyakwazi ukuthi anginike nengane futhi ngiyakwazi ukuthi nginakekele akaze kungifikele ukuthi ngiphume ngiye ngaphandle. Angazi noma ubhuti uyangizwa yini. Okay shuthi imali khona there's no way ngathi ababekushela because obviously ngeke bakushela abantu. Yebo. Ngeke uzulingeke because of imali. Cha bhuti angithi phela ngishadile mina. Okay. Uma ngiphuma ekhaya ngifaka iring. Okay. Ngiqokisa okumuntu oshadile. Ngihloniphekile. Manje ayikho indlela yokuthi abantu besilisa bangi-approach because mina vele ngiyayiveza ngiyareveal kahle indlela engiqoke ngayo nendlela engenza ngayo ukuthi ngumfazi womuntu. Okay shuthi abantu bangaphandle ba out. Yebo. I wouldn't say ngaphakathi mhlambe ngenzeka yini kodwa ngiyakwenzela khona. Hayi but mina ngintokazi ezithembayo cha. Okay. Ubaba ke mehamba sesomlanda kahle. Yebo. Ngizomfonela nje maduza abe khona because ukhona la.
mhlawumbe ukhona. sibone ukuthi Hey, uphatheleni ubaba ucelina uyathanda ukuba nama-surprise ubaba so ke sizwe. lezi insuku akaze akutshengise something ukuthi mhlawumbe khona into ayiplanayo. Hayi yena uke wadla satshanyana kodwa ngangacabanga yabo ukuthi khona mhlawumbe akuhlelayo ngoba vele ukanjalo. So nje anginayo clue. Okay, with the experience yakho esithembu Yebo. ubungaba sesithenjini unale experience onayo manje. Isithembu ngasho si right noma si wrong. Isithembu baba kuya ngumuntu enemganile ukuthi umuntu okanjani. Yes. Ngingasho kanjalo ukuthi kuya nangayo ukuthi uniphethe kanjani. Okay. Ingane zo3. Yebo zintathu izingane. Ezababa. Yebo ezababa. Wangihleka manje. Ezababa. Wayefukuhleka. Cha ngibona indlela ngibuka ngayo ibhuti ukuthi khona afuna ukusho. No mina sengibuzela ukuthi ngenzeka ukuthi wafika nayo mhlawumbe enye noma cha uyithole zonke emshadweni. Hayi zonke ezasemshadweni ubaba wangithola ngisaphelele. Okay, shuthi isibongo sazo esababa wakhe. Yebo, Okay. impela kunjalo. Isibongo sazo futhi siyafana. Yebo, Okay. zontathu. Kuyinto enhle ke siyabakhuthaza abantu ukuthi babe nengane emndenini owodwa nesibongo sifanayo. Yebo. Noma phela singasho ukuthi mase sekwenzakalile siyabagxeka laba abakwenza njalo ngoba Okay. impilo you never know. Yes. Okay, no sabonga ngokushare istory sakho. Mhlambe nje, okay, ngicabanga ukuthi imoto ababa azokuneza wona. Ayi angazi ngoba angazi ukuthi iphakethe lakhe limi kanjani njengamanje. Kodwa ngokucabanga ngami mina ngangithe ngithanda iRange Rover. Yebo. Umamdala nayo imoto. Dream car yebo nayo. Uthenga nobaba. Yebo. Usho uthi vele manje sekuyisikhathi sakho manje. Impela bhuti. Impela. Yo. Manje awusho before ngibiza ubaba ugcine nini nje ukuba naye? Since ubaba kulezi insuku esebenza ama part time ahamba abuye usebenzele eduze. So ngingasho ukuthi nje sikhulumile namhlanje. Okay. Sikhulumile yebo. Kunalento le ethi abantu abasebenza ama truckini banokuma endaweni thizeni bathola izintombi akwazi ucabanga le wena. Phela ngomuntu esifazane nginesikhwele obvious ngizokucabanga lokho kodwa hayi angiboni Cha wenza lokho. angiboni ubaba uyahlonipha kakhulu umzimba wakhe especially ngoba esaba izifo. Yebo sike sixoxe nje ngalokho ngathi mangingena nje esithembini ngambuza ukuthi unaso nesiqiniseko ngoba mina vele ngumuntu o straight osazi istory sakhe ukuthi ufunani empilweni. Yes. I know cha ithandelo ndohle kakhulu baba uyakujabulisa financially baba uyakujabulisa enkonzweni. Yebo hayi. Impela futhi kunjalo. Athi uya excited indaba leyo wathi uyithandane. Ubaba uyakujabulisa financially baba uyakujabulisa enkonzweni. Happy. Ngihappy. Happy. Yebo ngingasho kanjalo ukuthi hayi. Okay, asenza kanje na. Njengamanje ngizocela silande ubaba. Okay, sizolanda ubaba. Okay, before simlanda ubaba ake ngenze kanje into efuna ukuyishintsha nje fast. Siyabuya nje manje in 2 seconds. Ngithe ngihlala kanje because ubaba sifuna ukuthi na ahlale ngala yabo. Yebo. Just in case if you put the surprise yakhe uwazi ukuthi uyamukela ngendlela kuyiyona. Okay. Ngibatshele ke bamfune bamlethe ubaba. Ubaba uyeza ke just now. All right futhi. Yeah, ubaba ke cha somlindele in 2 seconds nje uzobe sengena. Are you excited? You mixed emotions. Oh, why like awazi kunzana? Angazi ukuthi kumele ngiexpecteni right now angazi. Okay. But mina I think kuzohamba kahle konke. Mawungithembisa ngikholwa lokho. Yeah ne. Uyamazi lo bhuto ongena la? Yebo ngiyamazi. Uyena ubaba wasekhaya. Cha again. Akuyena. Futhi silethe umuntu wrong Angizwanga? Silethe umuntu wrong.
Hayi ngibone ngathi kune misunderstanding angiboni kahle. Kodwa yamazi yena. Yebo ngiyamazi. Ngiyamazi. Umazi kanjani? Sihlala naye ekhaya. Ngasho ukuthi mina uthi mamncane la kumina. Okay. Uthi mamncane. Oh, okay, hayi. Futhi mhlawumbe ubaba useza. Hayi sithembi. Awunankinga. Angithi vele ubusushila ukuthi ukhona ubaba. Mina ngazi ukuthi ubaba uyena lo. Nanga umuntu osibhalela kahle kahle ebesinaye for episode number 1. Bhuti wami uyaphila? Hayi siyaphila singezwe kunina. No, siyajabula kuba nawe. Sinaye kusisi la. Othe wena uma wakho. Kanti futhi niphinde nibe ne relationship. Yebo kunjalo. Okay. Nawe yasho ukuthi uyakwazi uyingane yakhe. Ya kunjobesho. And usesixoxelile ngomkhonyana wakhe oshaya ama truck lo wena othi ubaba wakhe. Ya baba omdala lo. But ke I think umuntu uzoba confused ke manje ongabuka episode 1. My sister ulindele umkhonyana wakhe and uyamchaza umkhonyana wakhe. Yeah. Lo vele kumkhonyana wakhe. But akasitshela ngalutho ngawe. Mhlambe ngakwazi mhlambe ukuthi nje brief nyana so nokwenzela nokuthi obukayo engadideki mhlambe ungawubanga part 1. Okay. Wena waye ke ukula. Mhlambe sitshele usisi ukuthi kahle kahle wena njengoba ubukhona washutha part 1 nathi waba khona ukuthi uyacela ukuthi simlize sizimbize namhlanje ukhona why simbize usisi. Ngiphinde ngithathele ithuba ngibingelele kwababukelayo nawe mfowethu. Okay. Mhlambe ba nje mfishane lapha mleni bade ngibhalelile ukuthi ngicela ningisize ngesimo ukuthi ngibhekene naso sithanda ukuthi impela asibe nesisindo so ngiyabonga ukuthi ugcine kube impumelelo namfonela futhi nomayo okumamdala kodwa omncane. Okay. Ya mhlawumbe ongawubuka ngipart 1 uma wami lo kodwa ngithe ukukhula kancane kunawe on the same age ugani baba omdala bashadile ukhona nomamkhulu futhi okuyena ukuthi khona usesithenjini. Okay. Mina ngizalo mfowabo kababa omdala lo ukuthi ushade naye. Okay. So into eyenzakalayo ke unazi ingane futhi nawe mamncane ezintathu. Okay. Kahle njobe dideka naye angithi lokhu kuyimfihlo ukuthi phakathi kwami naye leyo ukuthi mina ngizoyidalula ngoba ene ukuthi ulinde lo baba vele nama akukho engikushilo ukuthi khona ikhole ezongena eqhamuka kunina ngithi yes so ngicabanga ukuthi khona ukumenza lokho abe surprised yena lindele ubaba. Lezi ngana kanazo angazi noma ushilo kodwa eneni uthi unazi ingane. No ushilo wathi zo 3 nomkhonyana wakhe. Ukuyikhona ukuthi mina ngikuzele la nokuthi ngifisa ukuthi kube somlulu lozo ingane leza kayishilo ezami njengoba uma wami nje futhi ezami lozo ingane zontathu. Okay, wait. Ngathemba ukuthi uyamuzwa uthi ingane lezo nazo wena ezoma wakhe ezakhe wena uthini Paul wakho lapho. Bhuti ngisadidekile mina namanje ukuthi ngibizweleni la. Azi ngisadidekile angazi ukuthi ufuna ngithini. Okay. Sobuye lo mbuzo lo. Mhlambe kulokho wena bafo mina engangicela ukuthi ningisize khona ukuthi sihlale nje obasihlezi ebese sithola isomlulo sayo lento cause nami sigabe sengikusona nje amasewe sokuthi ngizimele ngibe nezinto zami ngibe nomuntu ukuthi uqondene nami kahle kahle umayo lona sesinesikhathi mina naye siphusha Ngithandana. ya ngizobeka nje kanjalo cause yabo nje bethi uyadideka it's because mina ngazi ngisho lutho kuyena and sisuka ndawonye futhi egeze nje ngimonile ngayithulela nje mina kwaphela bengazi ukuthi uyabutheme egibela ngase ngimlandela ngemumva. Ngiyambona uthukile na cause wayethi akube imfihlo kodwa lezi ngane kayisho bafu njengoba ngangishile ekuqaleni ezami lezi ngane lezo bedushwa yimi nje impela but manje sengifisa nami ukuthi ibe nento yami eqondile cause khamba kube khona la kufika khona isikhathi sothi ngakhululeki awukwazi ukuthi ungathi unomuntu ebudlelwaneni kodwa ukhululeki nayo yezwa lonto. Okay. So okay siswami Yebo, straight to the point ngathi yaba yakusekho kubuyela emuva ngabe wena
nengane yakho nibe nabo ubudlelwane sexual? Yebo bhuti ike yaba khona into kanjalo. Isikhathi eside. Yebo. Futhi namanje bekusakhona lokho. Okay, ngiyakhumbula ukuthi ngeke ngakubuza ukuthi sithi ubaba engekho akukaze kwenzeke yini uye ngaphandle wathi cha akukaze kwenzeke, of which bukuyiqiniso futhi. Bekuyilona kodwa phela bengeke ngivele ngilibekele ngelembaba ngoba bekuyimfihlo. Cha vele phela naye akekho ngaphandle ungaphakathi. Yebo. So you correct ukuthi akwazi ucheat ngaphandle. Ayi angazi. But mina I failed to ask ukuthi ngaphakathi khona. Yebo. Okay, tell me. Sesikhuluma ubhuti inathandana naye. Yebo sinobudlelwane. Ngokufihliwe. Yebo. Kodwa futhi ubaba wakhe ushadile naye. Yebo. Lento le ifike kanjani kuwena ngeside lakho? Ifike ngoba ububa lonely noma ufike ngoba vele niya connecta naye as ontanga? Cishibe kanjalo ngoba nje usuku lami ngiqala ukumbona. Wangithatha ubhuti kodwa yena wayengekho kulezo ingqondo lezo. Imina ke ebese ngimsejusa ngeindlela zami. Ngoba kwafika isikhathi la esake savaleleka khona sobabili eroomini imvula inetha. Okay. Walala wayethe uzolala ku couch. Mina ngingale kamereni manje kwakukhona udaba engathi ngifuna ukuxoxa naye. Vele mina ngikulezo ingqondo lena kodwa yena wayengekho. Ngase ngimapproacha ngimtshela ukuthi hayi akasondele ngasegumbini lasilala khona ukuze isoxoxa kanconyana. Phela naye ke ubhuti unemizwa. Wayengeke avele mangithi ayikhale zingakhali. Mangithi ayihloma ihlasele yabo zijike ziyemumva cha. Ebese ke siqala kanjalo ke saba nesivumelwano ukuthi lento sofanayo. Njoba ese reveal nje namhlanje. Okay. No okuhle ke irevealile but noma ngicabanga ukuthi isafihlekile ngoba abantu ngeke baze banibone. Ngoba avoid ukuthi kungabe khona izimpi after le video le. Yebo. But at the very same time siyafisa abantu bafunde from this video and nani siyafisa libe the solution. So when are you ready if ethu bhuti ethi usefusa naye ukujola manje aqhubeke lempilo yakhe okunihlanganisile nina kuphela? Cha ngikho ready kangasona isivumelano sethu leso ngamhlazana esiqala nje into yethu ngamhlazana nje ngimvulela imlenze. Imasho uthi wena njengoba ushadile. Yebo. Wena ufudi aphinda shadele? Cha angithandi. But uthi sisi njengoba yena eshade nobaba wakho yena akafuni wena ushade nomunye umuntu ufuna wena uthi ufuna no2 nobaba wakho. Ilokho ke ngangikushilo nami ekuqaleni because ikona mongihlupha vele mangithi because phambilini ngeke ngayizama into enjenganaleyo like roughly ukuthi ikhamba nesikhathi ayizokunika inkinga lena because isikhathi kubalele ukuthi into ufike uyibuke isenze mase ucabangela nekusasa ngithi so ngabuka ukuthi ngathi mina la ngizivalela mina ekhoneni kube kusha futhi ngaphakathi yabo lonto. So ingakho ke mina ngikhethe noma ngixolela ukuthi size naye la ngoba mina ngeke ngibone mangibuka kwishow yakho abanye bakhona ukwazi ukuthi ubasize. So ngicabangile nami ukuthi mhlambe mangithola indlela othi ngigcine ngitholile ngiza naye la because still kusayimfihlo yethu so 2 njobe echaza njobe masila ngiyakuthemba ukuthi nangozu yabo kukhona okwenzayo. Usamthanda usisi wena? Yeah phela akuyena usisi kumina at the same time. No asibeke eceleni ukuthi uma wakho for the sake of this question. Yeah kukhona lokho bafa but yabo makusana no but futhi angikhululeki akumnandi kumina. Umnandi yesi relationship iqhubeka but mina sengiyafisa ukuthi manje ibe nomuntu ukuthi owami kahle kahle egcina nokhonke noma kungamnandi relationship ngimthande enegcina nokhonke akasiyo wami okababa of which is like ihlazo futhi elikhulu if kungatholakala. So angikwazi ke impilo yami yonke mina uthi ngaphilela ekopini. Okay. And unengane kodwa akwaziwa nginengane akaziwa mabe kuyimicimbi nje kuhlangana uyazi emakhaya yini ngakhuluma noSibambana utabangana ngane akuzo baba kaSibambana yabo abazi ukuthi zonke lezi ingane lezi la ezami. Okay siswami usamthanda indodana yakho?
Yebo, ngisalithanda ishende lami. Okay, wait. If ngamanje kuthiwa ngoba yena uyazi ukuthi usefuna uthatha decision, usefuna ukuqhubeka ngempilo yakhe. Wena if engathiwa choose-aka njengamanje ukuqhubeka naye noma uqhubeke nobaba wakhe, ungachoose kuphi? Mina ngaqhubeka naye ubhuti lo engibambisene naye njengamanje yena lo engize ngaye ngaqhubeka naye. Ubaba wakhe Okokuqala nje ubaba wakhe empedeni akekho mandla njengaye. okay. Yes. Uyakhathala, uyashesha ukukhathala. So mina I would suggest ukuthi ubhuti angazi noma ungenelwe yini, angazi nami ukuthi ungiletheleni la waseqaleni futhi nalento ayicelayo ngeke ngize ngimnike yona. Angeke aza kubone lokho. Angeke ngihlukane naye mina. Mayeshiya mina ucathi ngishiyela ba. Uyabona mayehamba nami ngiyahamba. Kubo. Yes, nami ngiyahamba ku. Manje nengane futhi. Manje into eyinkinga lana na mamncane. Angiphikisana. Musuku ngibiza ngomamncane, musuku ngibiza ngomamncane. Cha silazo umbiza ngide umbiza ngayo mina nowabili. Phela kube kuvuyo lokho siphambi kwabantu angithi hayi abantu abaluboyi mina ngaphela khona. Angijwayelanga ngithi vele angithi wena nje ubukhona umuntu. So into eyenzakalayo lokho ukuthi ngimbize ngomamncane it's because khona wena. Okay no mina nganikhulula mina ibizana ngendlela nibizana ngayo kuze isonivululeke iba ninina. Okay mom. Should I baby you or something? Kodwa mama ngiqhuba nelika baby kuzobe ngathi lento kusafanele iqhubeke. Nina iba ninina ukuze lento niyilungise ni kwi character yenu. Okay yeah. Mom. Sithanda sami. Okay, sithanda sami. Njengoba uyasimala. Njengoba ngekulethela like ngiyazi sikukube into ukuthi sikhulume sobabili nokuthi imfihlo phakathi kwethu kodwa egcineni nokho konke ya ngiyafisa nami ukuthi ngikhuleke mabe wena futhi uthi wena ufuna ukuhamba ukuthi ngiyahamba wena ukwazi ukuhamba ushiya umshado nami ngizobe ngisaqhubeka ngiba khona ekhaya ukuthi angiseze kuba mningi because lento lena igcina ngivalela nasempilweni because wena baby mayo ukuthi mabe ngithi ngifuna ukuhamba ngiyozama eSpani uthembisa uthi wena uzonginikeza imali mawuzokhumbula wangibuza ukuthi umsebenzi engifunayo uholela malini ngenyanga ngicathu usakhumbula washo ngathi mina uhola 7,000 uholela 7,000 so wena wathi lo mali leyo imali ozokhona ukuthi unginikeze yona le njalo ngenyanga Pho yini esishintshile manje? Not ukuthi konke sishintshile imali akuyona engenza umuntu uthi akhululeke empilweni uyabona lonto futhi akuve kumnandi uba sothandweni lube mnandi nobabili nijabule nobabili not ukuthi kujabulwe yedwa ezwa lonto Kwaseqaleni ke ubungayibona ingane yonke lento le ubucathi kuzohamba kuze kufike ephi vele isivumelano uthini ngaso kulo mbuzo wakho angiphikisana nalutho akukho futhi engaku-add more than lokho esengikushilo mina engifisayo njengamanje ukuthi ngibe nomuntu nami engithi wami because abo nje babe ngekho la mayexoxa nakhona ema-truckini lapho yasho namakhosikazi awuthuna nomncane imanzi enhle nengane ezintathu esho wena so mina kukho la engishaya khona isifuba ngawo ngiyaqala nje nokuthi ubekho umuntu owaziyo ukuthi mina ngiyadushana naso saba nezingane ngisakudusha futhi wena ngiyazi kwena lokho kodwa ngicine ngikwenza ucathi Thangi Shuthi wena ufikile la ekhaya yeah still usaqhubeka cha phela ngithi oba ngifike la bekuyisinqumo sami so mabe sengihamba mina sengiyekhaya sengishintsha uzoba khona akayisola amethola i-call ecishithi ayifani njengale ukuthi mhlambe kukhona esengiphe kwakho okay let's say ubhuti one day asakwenza kahle yebo ungamiyeka mhlawumbe ngingamshayisa ama correction kodwa angiboni ukuthi ngingamiyeka ngoba uyashaya uyawazi umsebenzi manje into ebuyihlupho number 4 umaye nalo baby uyekhala ukuthi sisinezingane seziningi kakhulu ingane sesinazo for ukuthi for ukuthi mina ngathi ngifuna ukuba nomuntu wami kodwa ke futhi at the same time lezo ingane lezo zabafowethu kumina mina ayikho inkinga ngandisa umndeni wasekhaya still akunankinga zabafowethu kumina ziphinde zibe ingane zami futhi akunankinga kodwa sengifuna ukuba nezingane nami ezoba ezami zingabi futhi abafowethu kube nje into eqondile
Okay. Lento inithi imfihlo kunina. So if manje mina ngingafona, ngifonele umkhwenyana wakho eze la. Hayi anginankinga nalokho. Hayi mina ngeke ngize ngikwazi bandla. Wena unankinga phela. Ubungilethelani waseqaleni la uma ukuthi ngeke uzukwazi. Bengilethela ukuthi mina bengilethela ukuthi lento sinisayiqala sisobabili futhi siphinde siqede sisobabili. Sesibathathu manje asikho babili. Yeah. Ubafo usibonelo bokuthi yena azongisiza ekutheneni mawenze izinto ezicishe sithi ayifani nalezi. And ukhumbule futhi phela wena babe ukuthi kuyo yonke lento le umuntu ohleze powerful nokuyena umuntu othinta izinto uthi zenzeke uwena. Yonke ngicine nje ukudosha kuthanga kumbona lapho uthi uwena. Mina ngivana ngasuka ngafuna ukuzokudosha ngithi. So into eyenzakalayo mina ngenza into esho wena ngaso sonke isikhathi. Bathi njengamanje isinqumo sala ekuyisona ukuthi sosithatha nesolution leyo ukuthi ngifuna ukuthi ngiyithole nakumbukeli uma ukuthi engaba nayo. Uyezwa lonto. Yokuthi kufanele iqhubeke kwenzakaleni phakathi kwami nawo. But mina hayi ngoba ngikwenza lokho bangasakuthandi cha. Kuukuthi kuphela ngeke ngize ngisakwazi ukuthi ngiqhubeke nalento. Akuwona umdlalo ngoba sikwazi wabakhona nezingane impela kodwa angikwazi ukuqhubeka nayo. Because iqhube yakhe impilo eyami impilo iyayimisa fanele ngibe nomuzi ngivuse umuzi kaBaba and wena ugani bobomdala mina wami ubaba akanawo umuzi akawukhomba ayishaya ngawo isifuba ukuthi ingane yami isikhulile yazi yakwazi ukuthi ingikhandele umuzi because umuzi ngobe ngokhanda ngoba kokaBaba mangabe ngiba namandla okukhanda lo muzi lo kaBaba muphi umakoti ozohlala khona uzokwazi ukufuka ukotize le ekhaya phinde uhambe ukotize kwami umuzi okhandwe yimina fika uboma ngale umamkhulu ngale ngala usundlunkulu akwazi phela mama angizwa nje mina lento eshow namanje nje no bengazi ukuthi angizwa nje lento eshow bengazi ukuthi ngekuzwisa waseqaleni wangayibona ingane ukuthi iyozibe kanje awukwazi ukubona ubungozi bento ephambili mangabodusha cause ma uthi uyathatha ukubheka bona ukubona ukuthi ingane ezincane ningi kanjani la ngaphandle so ngihlafune wangihlafuna ngenza nje no awukwazi ukuchaza kanjalo cause yonke lento le even though bezivumelana but umqalwayo wena yabona nje ubingane la ngaphandle enze sibone ukuthi ingane ziningi ayekho umuntu ongazi ukuthi kunengculaza la ngaphandle kodwa wonke umuntu shuthwe udusha engayivikelile so akayicabanga umuntu ingozi ezokwenza yakusasa mabe ukudusha sekuphambi kwakhe angikuphikisi lokho kushoyo yesi angicabanganga nami ukulovisa umcabango ikona lokho sengithatha wangibeka la ngize ngicele nango ubhuti ukuthi angisize kule nkinga ukuthi ngibhekene nayo ngiyakubona bengazi futhi ukuthi ngezuzizwe lento kodwa leyo ukuthi wena uthona usuzohamba uyacabanga nithi uma ufuna ukuhamba wena kuzofuneka kulandelela ukuthi uma kodwa njiswa yini phela makufanele livele iqiniso lizovela iqiniso makunjalo ngoba mina nje angihlukani nabo okumele ukwazi lokho ucabanga ngizizwa kanjani ngayo yonke lento wena ngiyazi ukuthi ngiyozizwe kahle okokuqala nje uyazi ukuthi umuntu wesifazana ufragile kanjani usensitive ngalendlela leyo ukuthi uyazwela kodwa namhlanje wena okay ungena kancane wena if khona ubaba efikile ebuyile yebo una ekamereni ucabanga ukuthi ufile kanjani yena ele ekamereni lakhe exactly ebazi ukuthi niyenzani ekamereni because phela usezodusha ubaba phela wena uthi udusha into engatheni ngisuke ngekho angazi futhi akungifaki lokho akungithinti mina kodwa kusalayo sokunomuntu wesilisa omunye ushiya ukuthi ubaba kumina kodwa uyazi nje ukuthi angizizwa ngalendlela engizizwa ngayo manginawe ngisuke ngicina icala kahle mina ngisuke ngicina icala kodwa ke kungcono ugcina icala nje wena yena ubaba lokuyena wakushada usuke ekhululekile yena ngalonto yakhe engathena asuke ekudusha yona mina ngikudusha into esile ngalalo othi uyayifila wena into eyenzakalayo ke mina ngisuke ngingakhululekile mina mdushi odusha futhi into ekuthi wena iyona lo izwayo ngisuke ngingakhululekile so mangabona ukhuluma kanje shuthi ahlahlwe wena la ungithandi shuthi uqamba mangimotha ungithandi because awukwazi ukuthi lento le uthi wena akuzubaba la mina macabanga isiphi izathu esenza ukuthi ubaba ngambizi la ngoba phela bengingafuni ukuthi azi ukuthi ikhonto eyenzakalayo between mina nawe sonke lesikhathi yonke leminyaka le kuswela ngiqeda umatric ukuzube manje mina nawe salazi iqiniso yes siyalazi but then futhi at the same time siyazi futhi ukuthi wena umqalwayo yonke lento le so nje manje usungicindezelela ukuthi ngenze njani ngife noma ngizibulale noma umndeni ungikhande ngamatshe ngife because phela mawuthi ufuna babezela amacanga ubaba uzoyenza njani khumbula futhi uthi akangizali yena phela ubaba omdala lo hayi uJehova ngizale esendeni usangenza noma yini lo muntu lo for ukuthi yena
abuyisele lesenze ngisenze imqema ingozi engeqwantwala phela mfethu akhona ngisho mamba emva kwenyasi nanezingane shuthi yena 3 yazi Shuthi kahle. uprepared ngayindlela zonke nje. no kukade lento ingidla mfethu so namhlanje ngicabanga ukuthi akube isikhathi sokuthi sizame indlela othi siyayilentuza and wena at the same time uthi wena unazi izingane noma umuntu ngaphandle kwababa lo mganile omdala awunazi izingane nawo nezingane nami that doesn't mean anything because at the same time lezi ngane angikwazi ukukhuleka ngebo ubaba oqotho kuzona cause zazi zona ukuthi ziyini zabafowethu kumina impilo enjani futhi mina should ngafuna ngiphile impilo eyifake account hayi akwazi ngiyakuzwa konke okuchazayo futhi angiphikisani nakho manje into enkinga ngicabangela iside la khona Angicabangeli iside lami. Wenze njani Uthi phela? ngizizwa kanjani ngalento le? Ngoba uyazi ukuthi Yabo mina nje ngiyathanda, manje- mina nawe siyathandana. yes ngiyakwazi lokho but nje manje sisasekho isidingo sokuthi mina ngibuka iside lakho ukuthi kufanele ube lona ngoba lifragile fanele kube lona engilicabangela ukuthi lizizwa kanjani wena kuyo yonke lento awungicabangeli mina ukuthi ngizizwa kanjani mangabe ukhona ubaba wena angithi kufanele ufocus kuyena ntambama ngiyazi ukuthi mina wena uzobunaye hayi nami Kodwa uyazi ukuthi ngisuke ngi-act. noma ngabe okay noma be act kuyafana nje nathi noma sidushana ku right kumnandi kukuhle unga act kwenza into esuka emizweni yakho suke sifihlile futhi kusawu kunye uku-acta lokho ngoba mase kuthiwa khona umuntu uqhamuka kwawo singathuka ngithi shuthi uku-acta lokho Kodwa nje mina nawe uyalazi ukuthi iqiniso limi kanjani. noma Uyazi. bekuthiwa ngiyalazi but egcineni konke kufanele ngibe nento yami nami ukuthi iqondele uzokwazi nokusuka ekhaya ushiye ekhaya kade umamkhulu ngala ugana ubaba omdala uze kulomuzo ngala uzobondla uNkulunkulu wakhona Hayi inkosi impela yazi ingoma zasetshele ziyanginukela. no okay wena uyu ready ukuhlona ngomdala Hayibo. asikho ba first thing sothi ahlwana nobaba Uyazi omdala. nje ukuthi ngizizwa kanjani. ukuthi uzizwa kanjani ngiyakwazi bengikwazi lokho futhi ngaphambi kokuba lento iziyenzeke but mina uyangicabangeleni wena la noma uchaza wena umuntu ombeka ebalekile noma beka phambili wena awungicabangeli malibuye linye iside lami and ngumuntu wesilisa at the same time cabanga ukuthi uyakukhumbula lokho ungazicabangeli ke wena la cabangela nanani nomndeni wakho la usuka khona isithunzi sakubaba wakho uyacabanga usuphindele emumva ke ngenxa yami nami ngala ekhaya emndenini omkhulu kanje ngizosala ngibe yini mina what if ke ngoba wena ukhala ngokuthi because nami it's not like angisakuthanda at all you understand ngihlale nawe isikhathi eside nama vibes amnandi mina ngibe nawo umuntu nalo muzi lo engifisa ukuthi ngiwakhe kababa ngiwakhe futhi mawuyimcimbi or kuyini ninayi right othi nifike njengabazali still lo muzi lo kusawumuzi wakho nawo njengomuntu ukuthi umaya yizwa lonto lo usana access othi ungafika uze kuwo nanoma ngabe inini but mina ngizobe senginami nomuntu engizishanga esifuba engifisa ukuqala naye ini umndeni naye so noma uthi uyangivala kuloko shuthi mina impilo yami yonke kufanele ngiphile lempilo engiyiphilayo nawe ukuthi ngijabulise wona phela la hlahle mina shuthi ngumsizi because mina ngisiza ubaba Yini ngempela mina engayenzi ukuze ubone ukuthi ngithanda kanani. no ayikho Ngishodaphi ndawo manje pho yini ke ufuna ukuqala okusha. into edala ukuthi ngifuna ukuqala okusha lana bebe ukuthi ngifisa into mina ezongenza nami ngikhululeke empilweni yezwa lonto angikwazi ukuthi mabe ngigodukile gazi sekhaya uyazi nawe khaya umndeni omkhulu nje kuthathana kancane ngamonga nangane ungenamuntu ngazi kahle mina nginazo izingane mfethu wena ungcono mo actela ubaba nisweni isekamereni mina ngi-actor every day nje umuntu ongena ingane benginengane ezo3 even emndenini uma imicimbi mina nje Ongenani adopt. okay Lo muzo ofunayo uyona inkinga. Ma- okay. Lento oyishoyo njengamanje ayiyona inkinga ngoba uyazi vele ukuthi imali ayiyona inkinga. sengithi mina ke kunganjani if cause wena mawuthi uyahamba napha lokho kuzoveza izinto eziningi kuhlaze wena mina kuphinde kungibulalise at the same time emndenini and angicabanga ukuthi ngaphinde ngibe umuntu ophila kahle nasemndenini ngiyabuwa mina ukuthi mina ngibe nawo umuntu mina okuzoba uthi nami ngiyamshada lento phela ibe 50-50 cause ushadile akube ukuthi lana okulokukhohlakala esikwenza kwenziwa abantu abashadile cause manje yabuka hlahle Yeah. ngenza ukukhohlakala mina nomuntu oshadile angishadile ukuthi siyalingana thina asicabange lesithundi lesesiphezulu esingenhla kwethu and wena washada umuntu omdala noba i-decision wayenza wedwa wena ngivumela ukuthi mina ngibe nayo nami lo muntu ozoba umnakwenu kuzobe kwazi wena nawe uthi umnakwenu ifamily izobe ingazi isikhathi siyovela ke isikhathi ukuthi sibe ndawonye ngikudushe mothi kufanele ngikudushe kodwa ngibe nginayo nami umuntu engimdusha njalo Shuthi wena ufuna ukuthi mina ngibe naleso sithombe nawe usanalawo umuntu loyo senivalelene ekamereni. Mina Mangabe- ngibe naleso sithombe leso oba naso. Okushuthi kahle wena uya revenge.
akuyona i-revenge kukuthi kuphela impilo nami yami ngiyafisa ukuphila impilo yazi ukuthi ziningi kanjani izinto ongisiza ukuzona angiphiki funa be futhi ngimkhulu kunalokho mocawona into edothi ngakhuluphala noma ngoba ngizace kokuzalwa ingoba ngenza into ongakhululekile ukuyenza yabo kudusha mfethu okay wait ngathi ungakhululeka mwenza that thing okay asime kanje na wena ngokwakho sizobhuda seyibekile into etafuleni ithini yakhe solution wena ubona ukuthi ke la kuze nonke nebe happy yebo nenze kanjani ayi ngizothini angivumi awuvuma ukuthi abe nomuntu wena ngokwakho iphi solution ifuna yenzeka la ufuna nihlukane uvumelane yobe esho noma ufuna nithandane niqhubeke nithandane kodwa futhi ukwazi umvumela abe nawo amakoti noma ufuna nithandane angabe nayo amakoti ithini yakhe decision okay but njoba ngishilo ukuthi lento isayintsha mina bengakaniki isikhathi sokuthi ngiyiprocess kahle so mina isombululo engisibona ukuthi soba ngcono ukuthi ake ngithi angimthembisi lutho kodwa ngizocabanga ngiyamuzwa kodwa lento ayishoyo angizwisisi kahle since ingahleli kahle kumina so ngicela ukuthi nje ngisazoyicabanga lento ngihlaziye kahle ngoba yona esayintsha okay wena usesithenjini yebo enokwamukela usesithenjini ukhona mamdala ukhona wena but yena uma ngabe sefuna ukuba nomunye umuntu kunenkinga kuwena ufuna yena abe nawe kuphela kunjani how come kodwa usijwayele isithembu unganankinga nesithembu yini special ngaye ukuthi ufuna ukuba awe yena wena wedwa ngoba bengishilo ukuthi besike sisavumelana ngaphambilini ukuthi mina naye lento lesizoyiqhubha bengazi ukuthi kuzohamba kuze kufike ama challenges akanjalo hayi ukuthi ngiselfish angikho selfish but ngiyamthanda udali ngiyamthanda nje yes uyangijabulisa ngazo zonke indlela kodwa ukuthi aze acabange into engaka inqoma ingaka afuna ukuyithatha okay without considering my feelings ayikona okay wena wazi ucabanga ngelinye ilanga ukuthi sithi vele ntshontshana uyofanele naye abantu abe nomunye umuntu wakhe yabona but into engakutshela yona ukuthi injabulo iyawavala amehlo mina nje umqondo wami ungakaze uhambe uzucabanga ukuthi uyozufike lapho bengisaphethwe injabulo ngitshela ukuthi mhlawumbe izo last nomphela njengoba engasafuna ukuthi i last yazi ngidida if ngisakuhleni nawe engakafiki yena ngikubuza ngesithandwa sakho uwazi ukuthi isithandwa sakho umuntu uba umkhonyana wakho angempela yena vengekho kwi-picture like bungambeki at all cha bengacabanga ngoba nawe ubusushila ukuthi ubaba ukhona ngayitshela ukuthi umkhonyana wami engizombona bengacabanga ukuthi ishende lami leli lizofika okay Butwami uyamuzwa usisi uthi usazicabanga indaba yakho noma wena uthatha ama decisions affect ama feelings akhe kodwa usazicabanga akakuthembisi lutho kuyazwakala ukuthi mina iwari mina ngathini mfowethu benginokuthemba ukuthi mhlawumbe masifika noma bekuthiwa ke kwenza le ndlela ekwenzeka ngapha but bengitsho ukuthi kukhona into ezoba isolution nento ebe ukuthi ezoyenza ukuthi masisuka la ngoba phela egcineni konke masisuka la siyandawonye siye ekhaya and yabo nje besuke phambi kwami nje wahamba ubebona ukuthi ngiyambona umuntu uyahamba washo futhi sihamba uthi uyahamba ethi naye usho enganeni yakhe because bese ngeke ehonje phela ubhebi uma besisodwa so two mawukhona abantu engasho ukuthi baby kodwa manje futhi nakhona medlulela umuntu mezodlula like hey baby yabo ngihlekeke kayo akekho suke ezonaka phela because sisonke sikhululekile but then ngiyamuzwa lokho akushoyo noma kufana nento ethule phela because lo muntu ophakathi nendawo you understand so mabuthi uthi uphakathi nendawo mina nje manje mangisuka la since ethi sawucabanga nabe ngile mhlawumbe esikhona isithombe azokunika sona mhlawumbe acasuka ngiyeke okunalokho noma ecaswa akayeke so manje umbuzo wami mhlawumbe noma ngawuphendula kodwa manje into engihlophayo nje manje njobe ekhuluma ngithule nje ukuthi ukusuka la masiphindele ekhaya kwazi vele eqaleni ngangisuka la ngangingedwa ezwa lonto
kwaba right ngafike ngekhaya kunganormal futhi Yeah. ja manje useyazi yena ukuthi lento lesesikhulumile so kanje ngifuna into kanje akuze kuba inkinga mhlambe mase sisodwa like into ekanjalo because ngiyamazi phela mina Oh, siyasaba. no Usuyasaba manje. Kanjani? Kanjani? Unolani. Nongayifuni ungatholi lefunayo. Yabona yena mangizokuchazela mina phela vele ngithi sendaweni yemfihlo la yena umuntu ukuthi mabe enami yena uzibona ephelela ngejobe la uze ungene ngering ungaphakathi futhi ophindwa athola lento leyo eyisukele kubo yena kuphela emqondweni wakhe akubalekile ukuthi ithole kuba but ithole kuphi la ashadele khona and wenza yena lento ayisukele kubo ukuthi azokwandisa umndeni you understand manje inkingi uwandisa nomuntu wrong phela yeso wakhona la ekhawuta manje uwandisa nomuntu wrong because useceleni kunaloku yena amlandile and nakumela khululeke Okay. yezwa lonto Siswami. akazi unginika inkinga besifika because abo even ukuphinda mhlawumbe ukuthi siphinde sidushane angoba ngase nama feelings akhe but but masuka la mina ngisayimisela ukuthi siqhubeke negame mhlawumbe esazocabanga nje akakubena lokho emqondweni ukuthi because mangiyiqhubeza igame njengendlela ejwayelekile ngeke azacabanga mfowethu ucabanga kanjani udusho and enjoy Okay. Wena ungakwazi ukumnyeka at least for 2 weeks ningalali. Impossible, angikwazi. Akwenzeki. Da vele bengenzeki before ngoba beningekho kule situation le. Ehe. Usuyazi manje ufuna ukuthi ukushiya. Akakushiya ngoba ke engakuthanda, ukushiya ngoba lakho naye ufuna ukukhulisa umuzwa kubo. yes Wena vele uvese usemzini wakho wena. Ungakwazi umtetela at least 2 weeks. Afethe useqedi yabona kahle nje masikhuluma nge-live umuntu osifazana nje ngokwesizulu nje noma wesintu mawuzalo noma ukhulisa umncane ungazi lutho ngendoda abomama noma ogogo baswebesha ukuthi senzela ukuthi mawusuyogana ngaso kahle umuntu osifazana hlezi cijela ukuthi uyogana nathi abantu besilisa basicijela ukuthini isigano so mina ngiganiwe phela yezwa lento lo yena i-future yakhe use right wakho so ukuthi abheke impilo yena umuntu osifazana mewashada ke so engase naye enye indlela owesilisa odwa meshadile wazi uthatha isithembu njengoba ubathatha yena but mina njengoba mina ngiyimina ngingashadile nje akukho nala esengeke ngenza khona icala so ngisahlalela lo msebenzi omningi kusafanele ngiwenze yena ukuthi uzozizwa kanjani akusesona leso sikhathi futhi sokuba soft manje kumina ilana mase kufanele ngivuke khona ngime ngenyaka ukuze ngibimele ubudoda nambami khona nami la kufanele ngibe indoda khona angikwazi uba indoda ekhaya khona amadoda awuthoko ubaba nobaba omdala lo ukuthi uyena lokashade naye kwakuyena ngikwazi ukuba indoda kuyena khona sithandana kanje ngobani vele mina ngim-accepta kuzikwenza yonke lento angim-accepte as umayo ngoba ngingafuni kwenzeke yonke lento le so into eyenzakalayo njengamanje mangabe so kanje into ekufanele yenzeke ukuthi mina ngabe ngisaqhubeka nokumdusha kuze futhi abekwazi ukuthi ebe njani acabanga yoma ngamdusha ezona lo phela uthi ngisamdusha ngisenzile ukuthi ngisabe nesikhathi naye ila khona azokwazi khona umqondo ukubuka ukuthi okay lo muntu lo userious because phela it's not like fanele sizesibe iphutha lakho ukulingeka wase wamenza kahle. Yes iphutha lami lelo ngiyalivuma futhi ngiyalivuma nasekuqaleni ulingeka kanjani uzuzala ingane ezintathu nokuthi futhi ukukhohlakala lento ngiyakwazi akusho futhi nasekuqaleni ngiyazehlisa futhi kuloko ulingile kanjani ingane zizibe entathu ukuthi number 4 ingane zizibe entathu kuphendula lo mbuzo wakhe angithi uyena wa enjoy ingakabi khona kwashe yokuqala manje ngoba khona ingane bayaphela nobunande kumuntu cha so ingakho kwaqhubeka kwenzeka because wayethi noma bekuthi uyakuforce ukuthi kwenzeke nothi uthi uyakuforce izini uyangibamba cha ngithi ngase ngazi nami you understand uyazazi na uthi inyoni mabe zohlobo lodwa vele ivama ngidiza ngendawo and futhi neculo maliqanje umuntu ukuthi awulazi awuvumi kodwa maliqambo lazi ushaya ngisho ihambi ngokanye umlekelele engakaqedi ukuthi no livala kanje so ubesethi noma uthi so wena sisiko uzokwazi ukuthi at least 2 weeks ningenze lutho because we know nje manje ngicine isithangi mhlawumbe uzokhumbula even though I was active kodwa ke not like normally wazathi yini mhlawumbe ngathi no angikhathele it's because bengicabanga ukuthi lento ngiyayenza ngiyaqhubeka but then nakhona la esengiye khona for ukuthi lento le iphele yabo ngizozama bhuti ngoba
kuyisicelo sakhe leso. Aboleka bhuti ke futhi nasekhaya uyenza. Kuze kuthiwe wena ingane yakho le kuthi mase yabagoqa ngibona usekhava story sakhe. Kuthi engasho uthi baby yabo khava story sakhe uthi no ingoba siyalingana. Kahle sisi uyayilava kahle. Ngoba ngikutshela nje futhi ukuthi umuntu wesifazane emekwangena othandweni wajabula ukhuhlwa yiyo yonke into eseduze kwakhe ngoba ngisho nengqondo ibuye ingathathi kahle ngoba usuke esene overjoy eningi. Yebo. Cha nami ukuthanda. Kodwa ke ya ngiyakuthanda impela. hayi Kodwa manje angikwazi ukuvumela ama feelings ukuthi kubona abusa mina because lokho sokuyi-affectile already ingqondo ngomuntu engimaziyo nengeba nama feelings erane kakhulu manginaye wena nawe ukuthi into efanayo nangimina and akukho la ngekubona uyakhona somewhere else isikhathi siningi hlezi unamba then Cha ngiyakuzwa nje uyachaza sizakayiswa le. yenda ngoba kayizwa isikhathi siyabuyela emuva. Okay. Ngabe ngayi-eraser yonke lento. Okay, if isikhathi sabuyela emuva uhlangane nobhuti ningashadile. Ehe. Nihlangana ngendleleni. Ubunga considerisha ba ubaba wakhe noma yena. Ukube phela ngishadile obvious bengizokhetha yena. Ngoba ni age efanayo. Kuyikona ukuthi sekwenzakalile ngeke senzeka. Yabo. kodwa phela egcina nonke kufanele nami ngidushe into eqondile kufanele ebe namuntu Cha wena iphutha lakho wadusha kakhulu kumuntu orong. angithi futhi angithi ngaleso sikhathi ngidusha nje ngoba vele ngangabo umuntu obhizi kakhulu ekudusheni ngisa business call ngifocusile so yena ungifica vele nje ngumentshisi vele aphinda abe muhle nanje manje nabafona ke awube honest now uyambona phela nangu my sister shoot azobona wena wawungewulingeka ake kithi kwakuwena Hayi wafana mina manje la. no ukuthi la ngiyabona ngathi usuyangifaka lento uthi wena walinga waphethe into nami mfethu le uyakhumbula ngaze ngasho mfethu lento oyicabangayo ke ukuthi yenzeka iyona Abo mina ngikuza inkulumo yenu if usisi awumenzanga kahle nangengiphinde Zange ngeke zibe khona ingane entathu. wawuzofana nomabu wakhe ubaba wakho ukuthi naye akenzi vele kahle futhi ke asivumelane ngokuthi nje basigcina namhlanje nina nizozama ukuthi ningalwenzi ucansi Okay. until kuphela mhlambe kulesisonto ukuze nizobona ngempela lento ukuthi decision oyithathayo uyithatha ngendlela kuyiyona yona yini. Ngiyakuzwa. Yebo ngiyayivuma leyo. Wayivuma le. ngathi indlela avuma ngathi yebo ngiyavuma leyo kodwa Okay. yambo Musa phela ungena emicabangweni yami nawe. ngiyakubona kodwa Musa ungicabangela ukuthi mina ngifuna ukuthini. nothi ngiyacabanga la mina bengifisa ukuthi abolo kodwa sala usho manje kusakhona nobafo because mabe sesisukile la ayikho umuntu engizoyikhuluma emayelana nalento ilokho engifuna ukuthi engifisa ukuthi kube emqondweni Okwenzeke la vele kuphelela la. Kuphelela la. Ekhaya mina ngingane yakho. Ungani? Ngale futhi akukho kuzokwenzeka njengoba esho. ekhaya Ngizobe sengingane yakho. Angiyona nganti ingane yakho. I mean naku sengenza iphutha sorry but. Ekhaya kanjani? Ngizobe senguma wakho. ekhaya uzobe usumwami like vele buvele uyena as usual so Okay, ayisekho ke ni privacy sizoba khona after 2 weeks. Ngoba ngiyakubona ukuthi ufuna ukuthi ngisho njalo vele. Uyangicabangela. no and it's abonja manje futhi namanje ubusakhuluma manje it's like wena wenzela mina njengoba silawuthi ngithi wena ufuna ngishwane mina ngifuna wena ukusho because mase sile Cha vele usisinya manje yena akadecide. ngaka decide Usasa futhi cabanga. Ngifuna uprocessa yonke. Nikeze ithuba ke ukuthi ukuthi ngiyamazi mina bafa yabo ayingakho from today umthembele ukuthi lento ayisho uzoyenza. uzoyenza hayi asithembe Phela lokhu kanjalo kubalekile lokho. Ungasho ukuthi uyangazi kanti awazi ukuthi ngicabangani. Ngisangashintsha manje ngibe bhubesi. Hey. leli mina ngibuye ngikwazi phela uyilona Yabo from reds ngibe ibhubesi. Awazi ungathi uyangazi futhi ungangicabangela ukuthi ngifuna ukuthini. Engikushoyo nje mina ukuthi ngisazocabanga wena izwa lokho. Usezwa lokho ke sicela uyivala le video lena ngoba ngiyabona sisekunywa nemoya. Sisi Yebo. Sithembisa ukuthi uzobuya. Ngizobuya definitely sure ngithi phela sifuna isolution yale nkinga esibhekene nayo. Okay. Akasedwa ngisenami. Naye abe happy. Okay. Okay. Butwami usisi sizobuya sizoyiqedela indaba le.
Hayi akunankinga mhlambe ke mawuthi khona okwenza lawo wena mfowethu awunankinga mhlambe uthi ngibuye ngikuthinte ukhulume naye nje bese kwazi mhlambe mawuthi khona akukhulumayo noma singamthemba wena yeah akasemthembe nje for the benefit of the doubt simthembe naye bengazi uqaba kaje from today useyazi ake nami ngingabe umuntu omjajayo noma ojumpa to isiphetho ngingazi ngiyathemba ukuthi kuzoba njalo hayi si umuntu ophela onodlame na but ubhube siloba bushaya mina ngiyabazi ngoba ngeke ngibe naye so two akakuvezi lokho egcekeni okay so anyway ngiyabonga naye nesikhathi sakhe nokuthi avume futhi mabo umbiza even though phela evume ngazi ukuthi ubizelwa ini so ngiyabonga nalothu kube impumelelo nawe bafo ngiyabonga ukuthi ungilandelelele into yami udaba lami ngalithathele phansi nababukela indlela abacommente ngayo bakhona abanye bangithuka even though ngacela ukuthi ngingathuka ngifuna isisombululo okay no for the sake of isikhathi asivale le video le siyabonga kakhulu ukubuka le video cela comment section incommente sizofika le part yokugcina ngcinanga lapho khona ke sebecabangile so balinda ku 7 days na bazile ukwenza ucansi kuze bazile futhi ukujola ukuze i decision iqhabuka decision ekuyiyona siyabonga kakhulu ukuthi till next time stay blessed.